Wamna wethu. Malini ubhanana? 2 rand. Oh, Uxolisa ngento ngathulandi baba. Angifuni. uMandlovu. Ngiphetha u10 rand, hayi u2 rand. Oh, thenga. Oh, u2 rand wonke kanje? Now 2 rand wodwa. Oh, Mandlovu 6 10 rand. hayi uzohamba ngebhanoyi kanti. Awuzohamba ngebhanoyi inkosi uyabiza Mandlovu. Asahambe sobona ekhaya, asahambe. Ngena mina kubizeni ngifuna ubanana mina. Asahambe sowuthenga ekhaya. Ngifuna ubanana. Sowuthenga ekhaya Mandlovu. Ngifuna ukushibulika ngekhasi la banana mina nangabe ngisuka la ngifuna ubanana. Wamna wethu. Ngifuna ubanana. Ungeke nginike ngikubone ngempela sona. Ngifuna ubanana. Baba, yedwa. Ngifuna ubanana mina. Mina Mandlovu. Othi ngizana. Amana hawo. Yini ba? No, asinika somunye futhi. Now. Awakazombusa ngabantu edolobheni Mandlovu. Ufuna ubanana ngobunjalo. Hayi suka.